This person awuvele ukhulume ngaye, but because ngisenkingeni, I have to talk about him, 'cause what if nginyamalala and nobody knows ukuthi ngishonephi? Kuthiwa the truth shall set you free. So lalela, mntomnyama, amabhunu nabelungu had a problem and uPaul O'Sullivan is the only solution. Uyamazi uPaul? Awumazi, awumazi, but uzomazi namhlanje. Asiqale. Omunye umuntu uzoyibuza ukuthi ubani uPaul O'Sullivan. Understand ukuthi uPaul built his reputation on exposing iqiniso ngezigebengu. Understand ukuthi he was credited for exposing iqiniso ngoJackie Selebi, the former National Police Commissioner, lo who was convicted ngo-2010 for accepting ibribe engango-1.2 million from isigebengu esasidayisa upowder. Understand ukuthi konke lokho kwamenza ukuthi uSullivan abukwe as i-hero eSouth Africa. Ama-newspaper ekhuluma ngaye, i-media ikhuluma ngaye, kodwa behind the scenes he was building i-empire yakhe. My fellow South Africans, understandani ukuthi already ama-red flags akhona. Why? Because uPaul is suddenly praised eSouth Africa as someone who took down the National Police Commissioner uJackie Selebi for accepting imali engango-1.2 million allegedly. Mase uyayibuza ukuthi beyi-team bebaningi kanje, why kupraiswa uPaul kuphela? Akupheli lapho. Understand ukuthi uPaul O'Sullivan is the most dangerous person in South Africa, because yena kwathi kukhulunywa ngamaGupta exposing iqiniso labo ngo-2016 ukuthi bona they captured the state, uPaul already yena wesenama-documents, ama-bank records nama-confidential intelligence insiders ayemtshena yonke into regarding amaGupta. Understand ukuthi yena he had over 50 gigabytes of classified materials, including imali engango-1.5 billion ayeyazi ukuthi iyenzeka, iyayi-transaction between amaGupta nama-shell companies abo. Nina understand, yazi, understand uPaul O'Sullivan knew about amaGupta before me and you. He knew everything before i-release information kwi-media sitshenwa thina. Understand ukuthi uPaul umsebenzi wakhe is to fix izinto for the rich elites, khona bona bengeke baboshwe noma ngathiwa benzani la eSouth Africa. Wonke umuntu uses uPaul because uPaul is very good at making izinto disappear. Understand ukuthi politicians from both the ANC ne-DA were rumored to secretly consult with uPaul. Understand ukuthi bebengakhulumi naye regarding u-exposure kwe-corruption, but babefuna ukusebenzisa i-information yakhe against each other as enemies. And uma uzama ukufind out ukuthi how much uPaul charges, understand ukuthi he charges u5 million as a retainer. If khona into eyenzakalile kuwena, he will make leyo nto disappear. Hlakanipha-ke, mntomnyama, and understand ukuthi you do not touch uPaul, because technically uPaul does not exist. Understand ukuthi awuvele umsukele. Even ama-political party thizeni adecide ukujoyina azwane because of uPaul. UPaul waba-convince ukuthi the best way to control umuntu omnyama is to make sure ukuthi sisebenzisana nezitha. But uPaul ngeke umbone phambili kwi-media. UPaul exists in the shadows to make sure ukuthi wena awulazi iqiniso. That's his job. Ayingeke mina ngikhathele wena, because when uyasithanda isitha, usiprotecta ngisho noma i-evidence iphambi kwakho. So let's just do what we do best and follow the money, because imali ayiwaqamba amanga. Understand ukuthi in 2018, during the EOH corruption scandal eyayenzeka la eSouth Africa, it is alleged that uPaul had access to ama-confidential transaction data showing ukuthi imali engango-1.2 billion in irregular state contracts iyayikhishwa to abantu ababengayideserve. Vele ngiphelelwa amandla masungiphikisa. There's more. Understand ukuthi in 2019 uPaul was linked to a private intelligence deal le eyayi-worth u-85 million. Le deal wayisecure ngokuthi asebenzise an ex police insider. website ekwakuyiyona eyamnika i-database khona azokwazi ukutracka ama-politicians, athole lo o-weak, ambribe, abribeke, ayithole le contract. Yazi, lo muntu uyi-threat to i-society yase-South Africa. Lo muntu uyi-threat to umuntu omnyama because his job is to hide the truth from me and you, and uma wena uzama ukuphazamisa umsebenzi, bazokugudluza no matter what, because akekho umuntu ovumeleke ukuthi aphazamise umsebenzi as long as kukhona uPaul O'Sullivan. Hlakanipha-ke, mntu omnyama, and understand ukuthi ngo-2020 sahlaselwe i-COVID-19, yangithi? That is fine. And during that time umuntu omnyama wadecide ukuthi uzohamba yolutha yena because uZuma uboshiwe, as if i-president ingaboshwa. That is also fine. Basiyuza, basimanipulate, that is fine, kulungile. Kodwa understand ukuthi khona imali yakhishwa ukuthi kuthengwa ama-PPE, kunikwe abantu abamnyama abahluphekayo, and then ama-politicians thizeni adecide ukuyidla leyo mali, adla about 6.7 billion of leyo mali through ama-contracts, right? Understand ukuthi kulawo ma-politicians lawa adla imali, mangaki aboshwa? Mase uyayibuza ukuthi why bengaboshwanga? Because of uPaul O'Sullivan, the fixer. People have tried ukukhuluma ngoPaul, but understand ukuthi the minute you mention igama lakhe, the minute ukhuluma amaqiniso ngaye, impilo yakho iyaqala iyantengantenga because of the influence anayo eSouth Africa. Understand ukuthi a former Hawks officer tried to investigate uPaul but ended up kubo yena obesenkingeni because of ama-email angena athi yena une-gambling debts, wagcina esexoshiwe emsebenzini. I will not mention igama lakhe, that's up to you to do the research. Understand ukuthi a Johannesburg businessman tried ukukhuluma ngaye, asho ukuthi khona inkinga ngoPaul, but ended up kuthiwa yena ukweleta imali engango-17 million in tax, le tax angayazi. Still, I will not mention amagama abo because igama labo liyabiza. And understand and understand nina, yazi yazi and understand uPaul is the most dangerous person in South Africa because yena, he manipulates the system and protects the rich elites, enze sure ukuthi makhona inkinga eyenzekalayo, it always disappears, and anyone amthembisile ukuthi he or she will reach the top, ugcine efikile la ekumele abe khona, and kusukela lapho uPaul will control everything. And understand.